Today, we're going to be spending the morning with Zama. Come with us and see how a morning in her life looks like. Sisters. Yes, shafuka njani? Grand. Shafuka njani? Ish. Kunjani skim? Just sharp. Uthi uyaphi? La eclinic la. Oh, okay, done. All right. Sharp. What is the most interesting thing owayizwa nje when usebenza lana abantu bakhulume emva wakho? Into enokuba interesting yabona most of the time ama passenger anokuba together baxoxe into eyi-one mawuthola ukuthi maybe kukhulunywa ngalento zama drugs nalento zama robbery asewagcwele manje yabona uzothola ukuthi nebakhuluma nalo uyasho ukuthi hayi man yazi kwenzeka into esona so kuphi kose sibe careful yabona kwenzeka sona so yeah nathi sinami ke ngeze udriver nami nginokuyi-entertainer leyo yabona nale abantwana abancane uthola ukuthi maybe especially ama-teenage pregnancy into ezinjalo yeah nama-abantwana yes leyo mathola ukuthi banokucoca ngayo ama-passenger anokuyingenelela yonke bonke uyabona yeah ubabona ukuthi nalo ufaka ama-views wakhe yeah same applies to nakupolitiki yeah kakhulukazi because ama-election sekuyelwa lento lena bayaxoxa nalona athi hayi ANC iyabheda omunye athi no ayibhedi ngoba yiyo yasikhipha ekuhluphekeni omunye athi no kumele siphathwe i-DA omunye athi no asiwafuna amabhunu omunye athi hawu malema usangena ngeke simvotele bakhona abantu abafuna i-DA bakhona abantu abafuna i-DA yeah was on 6 bakhona abantu abafuna i-DA bakwa ngithi umuntu nomuntu une-choice yakhe yeah sanibona belungu and so manje niyaphi ne-6 all right i-career yakho driving a taxi angichazele ukuthi iqale kanjani. How did this start for you? ukudrive i-taxi okay bengisebenza ngathenga imoto ngenza this business angeke bangimisa khona ama-camera namhlanje today nangaphandle kwalokho laba sebayangazi kakhulu kudala ngila uyabona yeah sebakujwayele yeah so bakhona nje njalo nje labantu laba yeah bashintshana but most of the time yiwo amaphoyisa esinokuba nawo uyabona sometimes abelungu banokubhadala yeah. So tell me how you decided to go say, okay, taxi driving is for me. Okay, njengoba ngikutshela ke ukuthi business yami ngathi mangicala bengisebenza ukusebenza kwami ngiyathanda ukuthi ya ungangena sesi yebo sesikunjani B6 mama yeah bengisebenza nene mangisebenza so no ngifuna eyami business yabona ngithanda ukuba nebusiness on the side so ngathenga imoto yokuqala i-venture layisha abantwana okay business yami yaba successful ebantwaneni ngaba nabantwana abanengi abesikolo yabona transporter school kids baba banengi ngayothenga i-microbus bayibiza ngokuthi likharakara yes yeah about 2 zalayisha ingane zesikolo i-caravan lamanye yes then bengiqashe abo driver bekuyibo bebangenzela lo msebenzi loyo mina ngivuke ngiye kwa Good Morning Sir okay yes so
Uyabona mawunikeza umuntu ukuthi akwenzele ibhizinisi sometimes akakubambeli yona kahle njengawe. Yeah. Uthola ukuthi sometimes ngama Mondays udrive udakiwe. Abantwana uzobalanda late because nebabhalazi uyabona. Umzali uzongifonela mina sengizotloga ini emsebenzini umzali uyafona athi hayibo nini silinde transport ayifiki uyabona. So umuntu onjalo ungimoshela i-business ne-reputation yabo. Yes. So ngenze njani mangiphelelwa umsebenzi ngabona ukuthi okay ukuhlala akuzokungisiza so sinicela ngikwazi ukudriver because nasemsebenzini la bengisebenza khona bengidrive hayi sinicela ngikwazi ukudriver you know what let me do this thing then ke umsebenzi wangiphelela 2017 the very same year 2017 ngajoina ku-association. Okay. And as umuntu wesimami, how did they welcome you bekunjani because of it? No, bangijabulela kakhulu especially officeini. Yeah, ku-association yami into abangibuza yona bangibuza ukuthi no first bangifika they thought ukuthi ngizocasha udriver. Yabona. So mababona driver member bathi awu you gonna do it yourself ngathi yes. So they were so impressed ke bangibuza ukuthi usho uzokhona ngathi hayi I'll just born and zokhona mina. I'll do it. Yeah. Oh, okay. So ku-association yami bajabula kakhulu kuba a female as a taxi driver. How many women are in your association? Bakhona banengi. Bakhona. Yeah, banengi. Abanye nje bangama owner kuphela abafazi abaqasha abo driver. Abanye bakhona baya driver njengami. This left or phambili? Oh, okay. Thank you, ma. Thank you. Is it easy to drive a taxi? Because barely taxi yabona ngathi iphakeme i-gear shift yabona ngathi. Ku easy nebhasi ngayidonsa mina. Yeah. Awu. Kulula. So iyafana njengemoto nje like i-sedan. Okay. Kuyafana like makunamehluko. Mina ngidriver any car. Any car. Any car ngiyidriver mina. Usharp na. Sharp kuyo. Nginezi imoto encane ngikupay kwayo. Nginikeze enkulu ngipay kwayo. Yeah, sharp. Ayikho nje inhlobo yemoto engingayidrive. Have you ever seen someone from i-taxi association yakho ever get into an accident or in danger? Yeah, i-accident angithi that's why ibizwa nge-accident. Yeah, i-accident, yeah. Iphuzu. Yeah. So what happens? Kuyadependa ukuthi accident enjani. Yeah. So see i-bumper bashing nje. But la especially la ku local ne. La ku Okay, kwesisi. La ku local it's very rare ukuthi ungathola a fatal accident. Yeah. I-bumper bashing nje. Yeah, because thank you Nasesi. Sharp. Because ukhumbule ukuthi ama-taxi wethu ahamba slowly. Uyayibona ipace engihamba ngayo 30 40. Yes. Mangagijima ngoba layisha kanjani abantu mangizohamba 120. Yeah. So what kind of music do you like to listen to when you gospel? Gospel. Are you religious? Yeah, ngithanda ukudlala igospel kakhulu. Ngine secret kuyo. Yini secret yegospel? Secret yami ukuthi uyabona mawudlala igospel eTexini. Even nabantu imood yabo iya change. Oh, is spiritual. Yeah, iya change. Noma ngabe umuntu bekangene ngandathi ukuthi uzodelela or okwatile or ubhlungu uyabona. But if you play gospel imood iya change. No. You understand? Yeah. So has it ever happened ukuthi umuntu angena eTexini wakudelela? Yeah, kuyenzeka lo. I had an argument. What happened? No. Mina angilwi nomuntu. But the arguments. Ama argument anokuba khona. Thola ukuthi umuntu ungenile lana uyabhadala. Yeah, maybe akunikeze u20 ngemistake athi ngikunike 100 yabona. So you need ukuthi ube nendlela yokusebenzisana naye lo muntu loyo. Umchazele ukuthi no, you didn't give me 100 rand. Yeah, so much. You gave me so much. And umprovele ukhulume naye kahle.
because omunye unokwenza imistake yabona. Yeah. Maybe 100 rand uyisebenzisile Shoprite ane stress. Anganaki. Ukhohliwe, yes, ukhohliwe. Then makafika athi no ngibhadale ngayo whereas maybe akenzi uyabona akenze ngabomi naye ukhohliwe. So mawukhuluma naye kahle omunye uyayakhumbula umtshela ukuthi sasha kahle ama pockets wakho. Make sure you check again yabona. At least. And so at the end of the day, by the time umdrop lo muntu inkinga nje say right senilungisile. Ngizothi mina like maybe I'm a taxi owner, you're also a taxi owner. Yeah. Meaning ngifuna le route dropping. Yeah. Now ngifuna that route. Manje sesaxabana. How do you navigate that? Oh yeah, ukuthi kulunge lokho ukuthi manje ni hlalwe phansi kwama association. Association yakho yaseJoburg neyami hlalwe phansi zibonisane Bazule something. Either benze joint venture. And what if that like that conversation doesn't work? Sekuyaliwa or kanjani? Yeah, makungakhulunywanga vela kuyalwiwa. Hethi ukuthi kuhlalwe phansi kukhulunywe kahle. Yeah, kuboniswane. Nawe usho mawufuna iroute yami ukuthi yazini mina ngale ngiyalamba. So at least ngapha kube kusana amadlelo alihlasa. Bengicela nami ukuthi ngiyena khona. Alright. Ungafiki nje so uzenzela uya understand. Lapho uzothola ingozi. If umakhelwane wakho anomhlaba onothile wena ungenawo ne khulumisana nomakhelwane wakho. Uzozama. Yes. Hayi ukuthi nje ungena utshontshe. Yes, hayi ukuthi ungena utshale nje or ungene. Ikhulumisana naye same nala. Okay. And also let me ask you, so obviously see sometimes usebenza like how many hours nilang 12 hours days, ne? 10 hours, 12 hours. Sometimes more than that. Sometimes more. Yeah, sometimes it's more so than that. So kuyasipana ngithi vele uthe akhothi time like lutho. Yeah, kuyenzeka ukuthi njengamanje ngivuke ngo5 angithi. Yeah. Bangivuke ngo5 maybe ngochayisa ngaboma 8 or 9. That's So it's how many hours? Yeah. So it's how many hours? Sometimes njengoba ngivuke ngo5 thola ukuthi ngichayisa ngo6 or ngo7. Yo, that's 12, 13 hours, yeah, you know. All right. Hey, sanibani. Sure. Yes, the tube. I'm checking see hayi ofana nje Yeah, it's tea time wena. It's breakfast man. So it's tea time. Yeah. What do we have here? Makwin. Yeah, ngawakhipha. Let's do lunch, the quick breakfast edition. Abantu basila erenkini amadoda aphatha ama-okapi so mina nokuziphathela nje table knife yabona. Table knife. Yeah, amakhona ngifuna ukukhatha yabona. Because mina woman ake ngiphathe i-okapi. I'm a female yabona. Yeah, ake ngiphathe i-okapi. But let's say maybe ufuna ukudla ifruit yabona. Yeah, ufuna ukuliphila yeah. But I wonder about because you're a woman. Bakhona abahluphayo kodwa bakhona abangahluphi. You understand? Yeah, usually day to day. Ususipani impela. Yeah. That's when so much isikhathi nje before 12 years. 1 2 seyaqala. Before actually mavuke kahle ngo4. 9 o'clock usuka sobala imali. Ama trip so ugcwele nje straight to right minute trip. So how long is it going to take for these two taxis to get full before when we are coming to London? Because very need to be about to yeah, another thing is control ama shop we mall. Ngithi amanye avula ngo8. Amanye avula ngo9. I understand. So while isavula ishop ngo8 angeke ibe ibusy same time. Yeah, ithatha isikhathi ku-operate yabona. Nabantu bangena bathenga yabona. Abanye avula ngo9. Kahle sicala ukuba busy kakhulu maybe after 9. La ama shops ewavulwe wonke. Yeah. Lapho ke pick up khona. Ayabona vela namajita ashaya tea time. So isikhathi sakhona after this yeah, isikhathi sakhona yeah.
can do that. That's the end of our episode for today. We was in a taxi. Got people where they wanted to go. Breakfast edition. What?